Angcobo okusho ukuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye kulento ye-competition yokhozi ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo uyingxenye yegcwalisa kanye nokhozi uyingxenye yegcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel ipressure yokuthi njengamanje from now on ayiseke into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe nokhozi ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeka lezo nzolo. Ake ngwenze le example uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni for sure lo muntu ingekho lonto for sure lo muntu ngisho uhlangana naye ngikholwa ukuthi ungafisa ukuthatha naye isithombe because usuku usufuna ukuprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu uthola ukuthi ayikho vele lonto so uzozama ukumgwema vele lo muntu. So yilento eyenzakalayo ke phakathi kwami nokhozi as from now ukuthi umphathi station uzama ukugwema yonke into. Sanibonani, welcome back to yet enye video. Ngiyabonga kakhulu ukungijoina. Thank you so much for your love and support. Please consider subscribing. Ngiyabona isishoda kancane kanjani ukuthi sishayelwe 6000 subscribers. Sishoda nje ngawe nabantu ababili abathathu. So please do so, subscriber, uyilike ivideo, uyishare ukwenza ukuthi mhlambe singathola ama subscribers abantwini abazokudonswa uwe njengokushare kwakho into ezikanjalo. Siyabonga bafethu. Ngicela ningancisha ama likes. Ngiyabona ukuthi ama likes wena wekho ani like angazi nisabani bafethu. Ayikho into phela ozoyithathela mawulike i-video you are just telling YouTube ukuthi you know what ama videos siyawathanda siyawabuka and then yena is going to take the videos to more people and then we get more people here bese siyakhula kanjalo njengoba nje sikhalela u6k subscribers. Siyabonga kakhulu for uthando lwakho. So asikhulumeni ngalolu daba lokuqhubekile lapha nokhosini bafethu story masikhona sikhona sizodlula phezukwaso. Kuthiwa kunetwetshwa lapha ngomhlangano obizwe i-SABC okhosini sizile kuthiwa kunomhlangano thizeni okuthe kulo mhlangano mhlambe singazi ukuthi uSibonga Ngcobo usule during the meeting or just after the meeting. Kuthiwa ke isihloko sendaba sithi itwetwe ngomhlangano obizwe yi-SABC lapha nokhosini. Izikhulu ze-SABC zibize umhlangano ophuthumayo nabasebenzi bokhozi FM ngolwesithathu ekseni. So kuthiwa ke amaphapha phezulu kubasebenzi bokhozi FM kulandela ukubizwa kwabo emhlanganweni oyisigubhukane izikhulu ze-SABC ngolwesithathu ekseni lapho kuthiwa kuzokwenziwa khona isimemezelo esikhulu. Umhlangano uzoba se-SABC eThekwini lapho kulindeleke ukuthi izikhulu zifike mathupha. Kuthiwa ke isimemo labhala isimemo angazi mhlawumbe befuna ukuthi isimemo I do not know. So umhlangano sithunyelwe ngolesibili emini kwathiwa wonke umuntu akabe khona siqu sakhe. Kuvela ukuthi ngoku ejwayelekile uma kunemihlangano ngiyaxolisa ngoba okay uma kunemihlangano abangekho bathunyelelwa ilinki yokuthamela ngobuchwepheshe besimanje kodwa kulokhu kubizwe wonke umuntu ukuthi akasifikele nje mathupha. So abasebenzi bakhulume nosolezi bathi abazi ukuthi umhlangano ngowani kodwa abanye bezwe ukuthi kunebhomu elikhulu elizodedelwa. Imagine usuzolento uye emhlanganweni. Abanye abasebenzi bathe ibhomu lithinta esinye isikhulu somsakazo okubikwa ukuthi sibonakale sikhala ngolwesibili futhi siqoqa nase office la. So ngiyacabanga allegedly ngiyacabanga ukuthi udade uSibonga njengoba sizwile ukuthi after this meeting uye wasula ke lapha nokhosini njengoba eshone trend namhlanje kwathiwa ke usesulile ezukhozi FM manager mhlambe iwona mhlangano obubiziwe ushone trend namhlanje usa trend kuningi okwenzekayo. So kuthiwa ke bekukhulunywa ke ngalomhlangano ozoba khona okhosini kuthiwa kukhona ukubonakala ekhala kwase kubizwa ke meeting ukuthi omunye nomunye akafike yena mathupha kulowo mhlangano. Mva kwalokho sezwa kuthiwa ayi usesulile ke umphathi okhozi FM uSibonga Ngcobo. Konke lokhu kumayelana nodaba lwakhe ke nokhuzana impungo wasebafethu njengoba ke ngifakile ivideo short nyana clip engizoyifaka ekuqaleni ekhala ngokuthi akasafune lutho nje olumhlanganisa nokhozi ngoba ubona ukuthi ngathi hayi abamfuni ever since kwathiwa ke yena nguyohlale wina lapha nokhosini wenzela ama favor uSibonga Ngcobo bayazwana ingakho nje ukhuzana uyawina njalo end of the year song ukhuzana nguyowinayo wenzela ama favors ngoba ke nangu uzwana noSibonga Ngcobo bla bla bla. Manje uthi ukhuzana kumanje yabona bamphushela ukuthi angangeneleli nje le competition yengoma ezonqamla unyaka ukuthi uyabona ukuthi uSibonga Ngcobo ufuna ukumake sure approve i point ebantwini ukuthi listen
angizwani naye lo Khuzani kunjalo nje ufuna ukumeka sure ukuthi uKhuzani angabi khona tu kusho yena uKhuzani allegedly bafowethu. So ke emveni kwa yonke lento lokutrend esengiyipostile bafowethu sizwile ngalomhlangano kwathiwa ke usesulile udade laphana ke ekube nomphathi stage. So kuningi okuloku uqhubeka mina I'll continue bringing ama updates engakusho nje ukuthi kunzima yabona mase kunje uzuphoqeke nje ukuthi ishiya nje emsebenzini usibona ukuthi ayiyabona ke manje ngisakhodi I can't take it anymore. This is what happened to uSibonge Ngcobo bafowethu. Shame ngase ngamzwela okuhle kodwa kuyena asethembe kukhona zokuthola naye okunye okungcono kunalokhu. But yeah bekukhulunywa ke ngalo mhlangano obukhona. Thank you so much ukuthi ubuke video ukhohle phela ukulike uyilike uyishare sibonane futhi kwenye elandelayo. Bye.